Umsombuluko-ke kunjalo ke. Lo mfana ke ufike nabazali bakhe ke egebisile ngoMeyi 2017. Engaboni emehlweni, engezwa emadlebeni, engahambi. Odokotela ke lo mama bamtshela ukuthi ke ingane yakhe ngeke iphinde ke ibone ke emehlweni. Beza ke kumnikazi ke noma la kukhona khona ke unyazi bafike bayibika ke le ndaba. Ngakho ke lo mfana wasukuma lapho wezwe emadlebeni khona lapho wahamba khona lapho same time. Zonke ke lezi zinto zenzeka ngesikhathi esisodwa. Le ntombazanyana ke eyakandengezi kaNgubane ineminyaka ke ewu11 years. Yayinenkinga ke yobulili ukuthi ke ayihlukanisile phakathi kwensizwa ke nentombi. Ngakho ke iyona ke inkinga eyayinayo ke leyo. Ngakho ke ngomhla ka26 January 2014 ihanjiswe ke la kukhona khona ke unyazi ke kuyobikwa ke lolu daba. Uma wakhe ke wabuza ke kumakhelwane ukuthi uShembe angayisiza yini ingane yami kulesi simo esinjena. Bafikile ke ebuhleni ke bamaNazaretha ke bafike ke unyazi lwababusisela ke uvaseline noma amafutha ukuthi abayoyigcobisa ke lengane ke kulawo maphathi ke engiwabalile. Ngakho ke kwakuphelanga ke ngisho ke u1 week ke bakwenzile lokho. Ingane ke yasiyahlukanisa ke yaba ke nesitho ke esisodwa. Yaba ke intombazane. Ngakho ke kanti unyazi ngubani ngempela? Ngubani ngempela? Okudala ke ukuthi ke abantu ke uShembe bembize ke ngoNkulunkulu.